Kuhle ngokuthi phela lapho utshani bakhona. Izwe lihle kakhulu. Nemvula ngithi nokubona imkhemezelo ingafiki la kodwa le itholiyana. Kuhlale kukuhlaza khona. Ubaba wayehlala ekhomba leya ndawo ukuthi buka. Wayehlala ekhomba ethi buka. Uthola ukuthi laliguqubele. Athi yabona-ke liyayishaya-ke lapha phesheya. Yabo indawo enhle yona le. Ihlala ikuhlaza futhi. Indawo ucobezela ngisho inyamazane yakhona. Ayiyo leyo sibale ngiyibona mina izoqumbeka phansi ebusweni. Eish. Yabo ukuthi besingathi la early nje koMay. Vele sibeke umsebenzi ngalo vele wenzima nabe ngibona kanjani. Hayi sesakhuluphela ngoJuly. July usukude inkinga. Usukude. Akumele nje size solindi lo. Ifike yahlangana nje kahle. Kumele athathele imali abethi uzothenga ngayo imbuzi kube yiyathenga ngayo ukudla. Thina bese sithenga namabhodlela ke nelo. Bese sitshela abakhona ke. Mina ukuthi sisebenzise yona le nkomo. Mina ngibona kanjalo, ubona kanjani wena? Wena ngeke ngaphela mayigcina kwasekhaya. Yabo. Mayigcina kwasekhaya nanti. Maybe imbuzi sengayithenga kube yiyeqalisayo ngoba phela kuye kube njalo vele. Imbuzi angayithenga kube yiyeqalisayo. Ngoba nabantu benzani bavele bethi vu. Kodwa nazi ingane manje yakhaya. Ngisho kanjani? Sengisho ukuthi bona laba bagana laba. Engizoba nje bedlala ngemali bethenga imoto engeze izivasize. Yazi ingane nje. But enye into nanokuba nzima kutshena uma uqala ukusebenza ukuthi wenza into owazi ukuthi hey manje wathenga leyo moto umsebenzi wawusuphelile siya. Base kufanele abone noma ivele. Khona manje engomsebenzi angithi ama-Uber nama-Taxify ayasebenza le Goli. Abantu balala nemali enhle kabi ngawo. Ukuthi nje mina ngicanti focus bayabanga nayo ngoba noma esekwenzile lokho akasenzi izinto ezilokhuza ngoba nalapho engakwenza kufanele akwenze. Imbuzi wayengayithenga nalapho. Ilona inemali ngosuku uyalala no-1,200. Makubhizi month end ulala no 2,500 or 3,000. So ayikho into ayengeke ayenze. So ngicanti nje iphutha lakhe laba lapho ukuthi okwebhizinisi kwaba right okwemoto ngoba ilethe imali. Inkinga nje abasekutheni mayiseqala seyithola imali bayidla ngalendlela abayidla ngayo. Benza izinto zawo bayeke kubheka ukuthi nakho kungasisiza. Hawu. Nansi enye ngikhohlwa. Phela noma umkhulu wathi kufanele kubizwe lokhuzayo. Unela azofaka isiphalo. Manje mina ngiyazi le nto ukuthi ukhuluma nobani.